Mana, i-Colgate akho fresh isiphelile. Bengisacela ukuthi uthenge enye. Hawu, le seningabe le Colgate wena. Awulethela isikele kukhombisa. Yabona la kusengaxubha umashu wonke. Nanda intuzuma ukwamashu. Phoenix ngeke ngize ngubale. Inko wonke usangaxubha le. O-F&G nako CND basangaxubha le. Lethela isikele kukhombisa. Let's uma isiphelile nje I lento said sekuyishubheli iningi kabi le Colgate. Uyaganga wena. Kodwa ma, Ithi ukukhombisa mina iningi kanjani le Colgate. ishubheli empty. Yabona la sengaxubha unyaka wonke la. Uyadlala wena. Uyabona iColgate la ukuthi ingakanani? Sebenzisa le soyibekela le nyanga ezayo.